straight. Mina ngayeka kudala lento yoku straight. Umnandi kabi uMakhwapheni. Futhi indlela kumnandi ngayo uMakhwapheni ngicabanga nokuyokhuluma nepresident ukuthi asiyeke ukukopela into zaphesheya. eSouth Africa nje Valentine 5 na 3 days. Ngoba an average man unabantu noma 2 or 3. Manje kugcina kubuhlungu yiko ninemkhaya ngoba fanele usikhiphe sonke. Ugcina udlela ngapho usikolo. Sefanele manje isidudla bese kushare uzawuqasha ama push ups. Mesakhulwa ama push ups nje asiyeke. Yazi ngabe kufe emhlabeni kuba kuthiwa umuntu wesilisa uma enganamali nenduka ivuke. Ivuka kanjani unganayo imali? Umuntu nje onganayo i-full time job akufanele abe ne-full time girlfriend. Singafa sidala nina. Sazodala ukufa. Niyeke futhi nalento yokulonifanisa upresident wethu nopresident bakwamanye amazwe. Lonithi angazi kwasha kwacima kasebenzi inafu nimqhathanisa nopresident babelungu. UMzulu uZuma. Wathezala nje wabeyolusa inkomo. Usasebenza namanje. Ngisho sefile uyosebenza bizozi. Nikuthanda kabi ucomplainer. Mina ugogo wami ilabantu abacomplainer ngayo yonke into. Kuke kwafika ama social worker ehamba nje imizi yonke ehambe ebuza ukuthi niphatheke kanjani, injani indaba ye-AIDS kule lokishi. Wavutha ugogo. Wathi ngabe siyithathaphi. Ngoba ithi ifika nje ayithatha amakhansela iningi into zabo. Thina siwobani nje. Iphelela lapha emakhanseleni into zabo. Bese sabantu besifazane ake senzeni ifavor bakithi. Siyeke lo matsakelana. Umuntu azatsake ngokuthi ugqoke iphete elifana no bra, I'm always matching. Ake smashise phela no baba beyingane bakithi ngagcina. Ngoba noma ungaswenka kanjani. Kodwa baba beyingane bebengameshi. Fana nalento esiyenzayo ukuthi sithayo ukuthi sinama Land Rover. Une Land Rover usano landlord.